futhi lento isho ngempela ukuthi angikwazi ukukhwela ngempela uthi kuyadinga uyakwazi ukhwela uyabona ungana uDofa zochwela base bathi emashini ukuthathelwa umphi umsebenzi upostile le yanje le yamafinyile umalema uthi umsebenzi umphike umthathele wona cha thina sekamsebenzi la kodwa uyanqaja lo naye wenga ngawo yebo isaka khumula ukuthi wabo faka idrip leyo wavula phinde kwaba ibiltong same time phela nihlanganiseni manje nami ngiyomunca amafutha phela bafethu hayi uright ungaka wena urepresenta kahle siwuzulu ngiyisanga engaka mina smell phela Tshedi futhi kamera nhlumaza nina zazo nithi mithi angikwazi ukushida ngaphambili lapho iqiniso uyidula nje ngaphambili wasibona wasibona maqhwana shami hey manje ngashishanga nafa ay kokile yakiyeka